Mfethu, hamba nje akade ngakucela. Hayi khona fana. Eh, hayi uzama u-2 rand ngempilo. Okay, angeke. Awusawona uncle. Sure. Eh, sacongcwasela u-2 rand bona ngithenge igwenya. Hawu gwayi. Hayi ugwayi akubhema. Cha ayikho loo nto. Mina nginazi kahle nabhema nina. Uncle phela uboshwe ubungenawo hayi ufuna. Ish, boss man. Lalela ngithola imali yakhe yabo. Into engidingayo la ngifuna ubulela yabo. Uhlala khona ngala noma amazini. No, hayi lo wentombazana angiyamazi kodwa ke sekuzoba u-5 rand. Hawu unezandlela khululeka. Mama isikole amangaka nje oh. Ngifonela. Uzofonela ba mina? Hawu, Kade ungiziba. ngiyafonela. Hayi kade ungiziba wena. Ayibulelwa tina mpela ngawo. Ungizibela kangaka. Ngingekho bengisemithingini ngisanda kubuya manje nefoni yami ibiku-silent. Size ngicela omunye umfana mina ukuthi ngikhombise la. Sengila ebridgini. Funa nemali lapha phezulu. Hayi la kwamashuka ayikho into yamahhala. Mfethu, hamba nje akade ngakucela. Hayi khona fana. Eh, hayi uzama u-2 rand ngempilo. Okay, angeke. Hawu uyaxeka phela ngikufonela ngifonela yabo ufuna ukusurprise kahle kahle. Noma ngasho ukuthi ngiyeza la. Kabe usuwedeni-ke ebhanitho nkosi yami lobu usuhamba. Hayi zwayo. Njalo uma ubona mina ngibona iy'nkinga shuthi wena khona sengikwenzile ayikho leyo nto. Hayi soyicela ivuthiwe ngisobheka abasebenzi. Eyi balo ngifonela. Sure. Hey mfethu kanti wena. Hey mfethu sibonile sithombe okusenele sona. Ya mfethu kanti lo mjida lo angimazi yabo. Kodwa yazini khona umjida engicathwe amanzi engizwa kuyena. Ya mfethu yabo ngikhuluma nawe manje. Kade ngimcabanga lo mjida sengihlaziyile. Ayi ngathi angimazi ngempela. Eh mfethu yabo ngoba ngisuka manje kuwena ngiyakuyena lo mjida straight. Sure mfethu. Awe skip. Ah, hamba nje. Sure. Eh, all right. Ya mfethu, yazi kunesithombe lapha esomunye umjida engicathu yamazi. Ubani lo mjita igama lakhe? Iphethe sengimkhohliwe kodwa yabo ithi ifona ngiyiphethe ngabe ngiyakukhombisa. Eh, hayi. Kodwa ke usho kanjalo ayikho inkinga singamasha ngifuna ukumbona yena. Sikamanje. Hey, big skip. Ngiyambona. Lapho ngithola umjida. Oh, umjita ngeke ngambona lo mjita namhlanje mfethu. Ngiyamazi lo mjita. Ngathi usanda kufika nje la endaweni. Ngathi khombe sikuhlala. Bamthe uqanga igama lakho. Ya, nguye. Manje awusho uqanga nahlanganaphi no-Andile ngoba mina ngiyangikwazi nhlobo. Sahlangane lona ebhalitho. Oh, naye ngiyathemba usesendleleni ebuya kodwa ngiqala. Hayi ungabusahlala, ufuna umuntu ongale VIP angim-understand-a kahle nje. Uba lo. Kuthiwa uqanga igama lakho usuka vele. Eish. Yazi lo singekuyena. Hayi hayi uyathuka umuntu wakho ngeke. Ngimdingi nje mina la. Qangu bewayini la. We Andile, yazi into engibekela ukuthi yini? Bewayini. Ufuna igolide lapho. Mina ngithathile. Wama nganjalo usazoshuka. Ngizokunika nje lo 1 hour nje lo. Ngoba ngiyazi likwena. Sengizokushiya kanjalo. Thole kanjani lo la? Kade uhleli la bhuti akodekile. Ah, bawukhona emlindile la. Kodwa kulezi insuku sabheda so odd imali ayihlezi khona. Ungaboza la eshibhini yami uma uthi awunamali. Yebo. Wena awuyindawo uzohlala la. Sebenzela bavele wena. Awu nemibuzo eminingi kakhulu nawo ngeke. Hawu. Uzolithola kodwa. Awu ngasondela baba. Wait, wait, it's the kids next door. Sengathi uyena nje lona. Uye kanye Ngathi akekho. uqaka nje lo okhulumayo. Awu umvule lapha. Yazi ngibonile ufuna ukushaya amanzi ngakho. Uyazi ukuthi ubhuti wakho wathatha into yami. Hayibo, ayizwa loo nto bafo. Uhamba oyibheka manje. Manje ngishiya kanjena. Uphi lo muntu lo?